Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usephila Kunzima KOWESIFAZANE waseNando ohlukunyezwa isoka lakhe ngokumshaya. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi la nibona khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamwelekile igama lami ngusibonga konke wakandwando Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Usephila Kunzima KOWESIFAZANE waseNando oneminyaka engu-23 unomvula Khumalo ohlukunyezwa isoka lakhe ngokumnenebula ngenduku. Uthi livame ukumshaya ngaso sonke isikhathi engungenakele lutho. Uthe ngolesihlanu ntambama wamshaya nge-ashtray ekhanda waphinde wamgaza ngayo. Ngabuya emsebenzini ngolesihlanu ntambama ngaya kolanda ingane kubo njengoba yayigadelwe khona ngalelo langa. Wangifica ngihleli ekitchen ngikhuluma nonina sexoxa ngodaba lengane. Wathi ngimjwayela kabi ngakaze ngisho lutho kuyena. Emva kwalokho bese ngishaya ebusweni nge-ashtray ephindelele ngaze ngopha igazi. Uthe unina wakhe kanye nomzala bazama ukumbamba bamkhipha phandle. Wabe sebaleka lapho esebona khona ukuthi ngiqaza igazi. Uthi ubengaqali ukungihlukumeza njengoba ngaze ngamenzela ne-protection order ngoba ngibona ukuthi uzogcina angibulela. Akagcinanga lapho uqhubeke noma sekunjalo. Uthi bengithandana naye noma ngingasafuni njengoba ubesho khona ukuthi uma esaphila akekho omunye umuntu engiyophinde ngithandane naye kungamane kufe umuntu. Uthi nje angisathanda ukuthandana naye njengoba uhlezi enza izinto ngenkani. Kwesinye isikhathi ukangishaye engagcini ngokushaya mina aze aseshaye sobabili nengane. Uthi kuyimanje ngilimele ngitishwe ebusweni angikwazi nokudla. Ngazi nokuthi kumele ngenze njani njengoba ngizamile ukuya emaphoyiseni. Bazama ukumcinga kodwa abazange bamthola njengoba wayesebalekile. Kodwa ke icala emaphoyiseni ngilivulile. Ulimela amaphoyisa uKwaZulu-Natal Lieutenant Colonel Nqobile Gwala uthe kuvulwe icala lokushaya ngenhloso kanye nelokulimaza elisaphenywa emaphoyiseni aseNando. Bafethu ke lezi indaba ezimangaze abantu abaningi. Ngizofisa mina ukuzwa ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina ngiyentatela YouTube sengiphuma kanje ngithi angibambe evidweni elandelayo.